Hi, my name is Dogozo Valashia and I'm 24 years of age. So let to last Liana we chafe valiant one. Cause angitholi imali le dollars mfethu. Yazi ngiyibhekile ngayibheka angitholi le dollars. Yabona ntwana le mina siyibhodise le ntwana le. Mina siyibhodise le ntwana ngoba sayilalela umthetho. Ayisaleli umthetho akawudali lo awudalayo akawudali. Bona nje ngifuna nje umshawo one bullet straight to hell one time. Ntwana lena nje siqala ukudelela man ukudelela lento ayenzayo man. Uthi dula siyam uyangasi ngubani mina. The great gangster kingpin. Ngizongitshwayela lentwana le ngizongitshwayela man.